uhlangana noJesu ukhona izinto ezisalayo. Amen. Ngeke izolo lakho lifane namuhla. Uthi uJehova uyabona uthi uJeremiya yebo ngiyabona. Uthi ke nginjalo ke mina. Kinina Israyeli. Unjalo uNkulunkulu kubantwana bakhe uyasibekezelela. Yini ekuthe ngathi niyathwala ngathi unyaka nonyaka nina njalo nogubha umkhosi nokwenza benzana abazalwana ngempela. Iviki lakhiwa 1 u7 days. Inyanga yakhiwa how many weeks? 4. Okusho ukuthi uma evikini lokuqala uyikhulekela wena usukhulekile inyanga yonke. Kusho ukuthi umzalwane uhlale ekhule enjani lene announcewa ku social media. Greetings. Do you want to become an epoxy expert where you know everything about epoxy, how to apply epoxy on the floor, or you want to style the floor at your home? Everything that you want concerning epoxy, just feel free to contact Mr. Epoxy, because in Mr. Epoxy we do training and we do sell the material. Our training is 3,850. It takes 2 days, theory and practical, and upon completion you get your certificate where you can apply everywhere you want. And we also have a stucco paint. Stucco paint is the epoxy that we apply on the wall. So even that one, we do have training. So for training is 1,500. It only takes 1 day. It is also a theory and practical. And even on that one, you also get the certificate. So, and everything that you want, whether you want material, you want training, or you want us to come and style your floor and do your floor, all kind of design, feel free to contact us on Mr. Epoxy. Our numbers are written here on the screen. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asiphinde sibonge umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Siyabonga nokugcinwa abazalwane kuze kufike lesikhathi samanje kumusa nje weNkosi uJesu Kristu. Silokhu sihlangana ke njalo nje mahlangene sikhuluma indaba ezimnandi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Akukho kunye. Mhlawumbe yaqala nje ukuhlangana nale channel ngithi ungashintshi ungayindawo. Subscribe nje na ucommente ubesekhaya. Ngiyakholwa ukuthi sothi siqeda la yobusizakele. Siyabonga kakhulu kuma channel members ukuthi niya subscribe. Sanibonga nje bazalwane, isupport iningi eniyenzayo. Inkosi inibusise ngamunye kukhona konke. Siyabonga. Namhlanje angingedwa. Sine worship yethu la. KwiKota 2 Media sine worship. Yebo amanye ayolandela ngemuva. Ikhona ileader. Ukagumbi ukhona usiswethu. Siyabonga nje kakhulu ipresence yakhe hlale sibusisa njalo mayefikile. Ake sikwelcome nje sibonge isikhathi sakho nje kufika. Amen. Yebo. Siyabonga futhi umduduzi kakhulu. Siyabingelela balandeli noma balaleli beKota 2 Media, ikakhulukazi abantwana bakaNkulunkulu. Siyanibingelela egameni likaJesu. Angibonge ukuba khona esikhathini esincanyana nje singasabonani. Kodwa ke cha emkhulekweni nasemafonini siyakhuluma. Sisanga abantwana bakaNkulunkulu. Amen. Siyabonga kakhulu. Ngiyazi mawukhona usuke usiphathele nje indaba ezimnandi. Last time sagcina sihlangene wawunenkonzo eyayikhona lapha yana engikholwa ukuthi uzothi kusithi, but angazi namhlanje ukuthi uze ngayiphi. Bathi abanye uze nenye. Yebo, ngize nenye namanje ngize nenye. Yebo. Yebo, ngidedele nje kwena cause wena owaziyo kahle. Ukuthi usiphathele ziphe ezimnandi. No, akukuningi okukhona. Kodwa ke uma ungumntwana kaNkulunkulu usuku neindaba ezinhle. Yes. Cha asifuni ukuthi sihambeni isikhathi eside kuze kushiwe ukuthi abashonaphi laba befika befakaze base banyamalala.
sithi no ekhaya mazidlula Yep. asifike sishiye indaba ezinhle bese siyaqhubeka siyaphambili. Amen. Amen bazalwane. Akukho sambula, akukho revelation, akukho maphupho, akukhoni akukho prophetho engisilethile. Yes. Akukho mbono kodwa nje ngithe ake ngize ngizobingelela abantwana bakaNkuluNkulu egameni lika Jesu. Amen. Ukuthi cha bazalwane inhliziyo yami ike yajula nje ngisherele umcabango wami eke ngihamba nawo kulezi insuku. Ngize ngakhuluma ngisho ekhaya nje ngikhuluma nomakoti wakithi ngiyacabanga ukuthi besihleli nje sixoxa sengithi ke mina la shonapho ebhuti umduduzi leli ivangeli lokuthi makufika uJesu abantu bahlukane nesono. Ngihlushwa ileyo ndaba iyangihlupha ngingedwa ukuthi la shonaphi lelo vangeli lokuthi uma umuntu ehlangabezene nenkosi kube khona izinto ezishintshayo. I-message engiyilethile nje kuphela lapha akuningi engizokusho kodwa nje ngifuna ukuthi unyaka uqala uzoqala u2026 kuJanuary eqala ukuthi ake uyibuza ukuthi la shonaphi leli vangeli Yes. elalithi malifika kumuntu malifica intombi isinesoka noma iqomile ijola ifika imlahle ifica insizwe nentombi ifike ilahle intombi ize kuJesu igijime ithi ngimbonile ongitshele konke Oh. lasho nabo lo vangeli ngithi ngizonikhumbuza leqala unyaka ukuthi hey siphuma onyakeni adunge emnandi unyaka onzima lapha abantu ade bephenduka bebuye bewe manje kuthi uJesu uyabuya kunjani abantu bashaya uvalo bagijima bangayishiya izinto Yebo. zomhlaba bashiya lokho abakubonayo kusemehlweni abo bayitshela ukuthi uJesu uzothi mayifika afika athi hayi mntanami wena awufakile lezi inwele ngena ezulwini kanti cha ufuna ingonyuluka yokuphenduka uNkulunkulu Amen. ekujuleni kwakhona ukuthi ulahleni Yes. uma kufika uJesu umeshe ethi mina angizelanga ukuthi kwesinye isikhathi abantu bezorelaxa noma bezoba nokuthula kodwa ngizokwazi ukuxabanisa umakoti kanye nomamezala aphinda axabanisa indodana noyise Yep. axabanisa indodakazi nonina ngoba uJesu mayisefikile kuba khona izinto okufanele kuhlukane nazo Yes. usho njalo umoya wami nje kunalokho ukuthi hayi no ngithe mangithi mangiyadlula nje bazalwane ngithi ngiyadlula sengithi no ake ngishiye nayo message naku ngihlushwa lapha konke engihluphayo lapha ethi la shonaphi ivangeli lapha wawuthi umuntu ngithe ngathi noma ngikhuluma ngathi mina ivangeli mhla sikhetha uthi ngiyamukela uJesu abe inkosi nomsindisi empilweni yami Yes. ngithi mina ngikhuluma iqiniso ukuthi kwathi ade ukusho lokho wongathi konke awusenalutho senasabelo ayikho into ozobuya uyenza wangazi ukuthi khona izinto ezivalwayo Yebo. waziswa kanti uNkulunkulu uyaqala uyakwakha ukunikeza iroom elimnyama la ungeke ubone lutho oluhle ozothi cha lokhu ngihamba nakho kulendlela lokhu ngihamba nakho kulendlela Yeah. avesana uma uthi ngiyamkhetha uJesu kuvele kufike lento ethi ulahlekelwe yikho konke ke manje uvela uhlale in that peaceful room Yes. uNkulunkulu akubizele kuyona in a darkness place whereby you don't see anything Yeah. engaphandle ubone ukuthi into oyibona njengamanje ubona uJesu nawe Yes. ekwambulela izolo lakho Yebo. uthi ohlabelelayo ngimbonile ongitshele konke ucula ngezwi lomzalwane wangitshela ngisho izolo lami Yebo. uJesu lasho naphi lelo vangeli ngizokhumbuzisa abazali ukuthi lisekhona yini lelo vangeli lokuthi abantu mabephenduka uma uJesu efika kumuntu uma nje yazi ukubone manje namhlanje uyabona ivangeli bhuti umduduzi masingalithatha kanjalo alinabo uhlobo Yeah, qinisile. alinabo uhlongo ngisho ubhuti wakho omncane noma ngabe usisi wakho omncane noma ngabe uma wakho ophenduka noma ngabe ugogo wakho mayiphenduka Yes. uma esaphethe izinto zala kusho ukuthi ayaqualify kuye embusweni ngoba kufanele ukuthi uma umukela uJesu njengenkosi nomsindisi kube khona izinto ezikhithikayo Yebo. uyilahle Amen. mina ngiyakhumbula thina sibancane makuthiwa ubaba Mhlatshwayo wayishumayela umunye ubaba owayishumayela ebandleni ahamba ayoshumayela nispread ngelinye ilanga wafika waphenduka uthisha emthole lapho usisi nje umdala Yeah. owayese eselotsholiwe enendoda yakhe ungathi basebehlalisana kwafika ivangeli uma lifika ivangeli wafika kwabiza ukuthi amshiye wathi izwi lenkosi lithi asiboshelwa joka linye nabangakholwayo wamshiya washiya ubaba weingane zakhe uthe suka lapho wathi kunjalo wathi uNkulunkulu uthangikline manje angene endlini ngikline utheni uNkulunkulu methi clean uthi uNkulunkulu uyabona le fridge akazange uyithenganga kahle
angithi wena ufana nomuntu odayisa umzimba ngithi wawulalwa wena ukuze utholakala lezi zinto ngoba nakho umuntu ubiza ngesithandwa sakho kwakhishwa furniture zashiswa izinto iphila lashonaphi lelo vangeli ngithi ku2026 bangaka abazalwane abathi inkosi lelo vangeli ngiyalikhumbula futhi ngiyalazi yebo lashonaphi lelo vangeli ileyo message ngihlushwa ileyo nto ngilethe nje into engihluphayo engumcabango ukuthi angilazi mina leli vangeli lokuthi ingane izalwa izolo nje uthola ukuthi ngoba kungolesithathu sinemvuselelo ngabe sine open air umuntu ekhala inyembezi afika inikele ngiyamkhetha uJesu abe inkosi nomsindisi sishaya izandla sithi yebo kusasa sibiza ithuba lofazi agijime aye phambili afika athi mina bengiyisife usho umuntu adekhetha inkosi izolo akulona abazalwane lela akulona ivangeli lethu umumukela inkosi nomsindisi uthi ngiyamkhetha uJesu awuthi uzalwa nje ubudla ophuthu nobhontshisi yebo uqinisele iqala obisini ufundisa utrain ngani usana isini wena ufundisa utrain kancane ukhule yingakho namhlanje siphethe abazana abaphuzayo yingakho namhlanje abazana baphuza abazana basindisiwe aphuza utshwala abazana basindisiwe bahamba ama-night club abazana abasindisiwe abahlala emakhaya bakhuzeki abazana abasindisiwe abanaso isimilo abazana abasindisiwe abanqotshelwe inkanuko uma umuntu ethi ivangeli malifika namanje uhlala ngisho ivangeli malifika lifike kumuntu limvula umqondo elithi iBhayibheli siyaguqula isimo sengqondo yenze njani ibe yintsha ukuze ikwazi ukuhlolisisa okuyintando kaNkuluNkulu yebo ivangeli malifika entombazaneni noma ensizweni into yokuqala efilisha isimilo yebo uma ngabe uthanda abafazi ivangeli likufundisa ukuhlala uma ngabe uthanda amadoda ivangeli likufundisa ukuyiphatha ivangeli lelo ube nesimilo intombazane nesimilo wesifazane nesimilo ngikhuluma iqiniso ukuthi uthi noma ehamba ufana nendoda amen awu amen bazalo ayikho into webhuti umduduze ephuphisa umuntu njengedemoni longabi nesimilo ukholwa abanye abazana beke bekhuluma beze bethi ngibona abantu bethi bathi basingile kodwa ebusuku banamadoda abo angikwazi lokho angazange ngize experience kodwa ngiyengizwa abazana bekusho lokho ukuthi hayi abanye wathothi nje bathi abalali kodwa bathenga ini opopayi kanjani benza njani angikwazi angazange ngizokubona ngikwazi nokuthi angifisi ngisho ukwazi kodwa ngiyayibuza ukuthi uthi uyakuliphi izulu mangathiwa ngempela lo mzalo makuthiwa uyashumayela uthi khona abazali abanjalo wena ukhona lapho yilaba bathi masebefikile enkosini bangalahlekelwa uJesu edlula awu amen bazalwane uJesu edlula impumputhe iyamemeza ithi Jesu ndodana kaDavide ngenze njani ngihawukele uJesu wezwa ukuthi khona ongibizayo lithi iBhayibheli wathi ubani lowo kwathiwa uye lo kwathiwa memeza kakhulu lamtshena ihlule zathi memeza kakhulu wamemeza Jesu ndodana kaDavide ngenze njani ngihawukele uJesu wathi yenze njani yiza kimi letheni umeza kuJesu kuthiwa kwasala ingubo awu amen bazalwa uhlangana noJesu ukhona izinto ezisalayo amen ngeke izolo lakho lifane namuhla yebo ngeke uJesu efike kuwena afika akuthole ugqoka ukuthanda kwakho wenze noma ngabe yini indlela ogqoka ngayo wenze nje noma ngabe uphinde futhi aphinde akushiye njalo uma sefikile fana ngakushiye njalo ngikhalele yes Jesu maqala unyaka amen ngikhalele Jesu ngihawukele abazalwane nje njengamanje siphila uJanuary sekuyaziwa nje umhlaba wonke ukuthi abazalwane abasindisiwe benze njani bazila ukudla bayakhuleka bayakhuleka abazalwane kumenyezelwe bonke abazalwane amasonto namasonto ayazila kuya ngokuthi nginizila kanjani nina yebo angihlabi anginandaba nje nayo ngoba ngiyazi iphumaphi yebo kodwa nje mina yiba nezinsuku ngumzalwane zokulila enkosini umfuna uNkulunkulu usaqala unyaka ukuthi inkosi uyiyeke le program yasesontweni uhambe ngeyakho wena uthi mina okay sebeshilo ukuthi 21 days mina noma ngathatha 3 days lo 3 days yokusebenzela udlule lo 21 days uqinisele ngoba wena umfuna ngenhliziyo yakho yonke uqinisele awu amen bazalwane ngizokhumbuzisa lokho nje ukuthi ngempela ake ucheck ivangeli lakho ake uyiassess ngempela yazi ukuthi angikhale
usabe ubona abazalwane wathi omunye umzalwane Yes. isitha somzalo nomzalwane ngathi mina usho ukuthini manje isitha somzalo nomzalwane yingoba abanye balenza ivangeli abanye cha abalenzi Yebo. ubone kanjalo emsebenzini wakho ukuthi hayi thandaza mamkhumalo thandaza baba uXulu thandaza baba ubuthelezi thandaza gogo ugwala awukhonjwa nje wena ukhonjwa wena yingoba umdibi munye nabo Yes. yini bangakhombi bethe sicela uthandazele Shabanga Yebo. yingoba ba confuse abantu ukuthi hawu Shabanga masithi siyajiva khona lento engiyibu masithi siyajiva Yep. masithi shawo maskandi naye sigiya naye utholakala abasakubona ukuthi udlalela yiphi kahle team Eish. livangeli ngokuthi umuntu ahlukane nesono Yebo. ivangeli lelo Yebo. awu amen bazalwane Amen. ngesifunde noMatthew chapter 3 Amen. sibhekeni ubuhle bevangeli sibone izithelo ukuthi ngempela leli umuntu ahamba nalo liyilo yini uzoyibona wena ukuthi leli wena ohamba nalo ivangeli liyilo yini lasho naphi ivangeli enjalo sihamba nabantu abangayiqondi indaba yokusindiswa bangakutholi nje ukukholwa ukuthi kuyini ngoba makufika ivangeli makufika ukukholwa kuwe makufika uJesu akube khona izinto ezisukayo Amen. azibe khona nje izinto ezisukayo kumuntu kumzalwane Yebo. izolo lakho lingafani namuhla lakho khona lengiye ngiyithanda la izinto zamafoto ethi umuntu na before after unayo wona ni before ne after Cace nje. assess manje assess lokhu njani impilo yakho yobuKristu manje ukuthi before ne after nalo yini Eish. uma ngathi ngicela ungitshengise before lakho unalo yini uma ngithi ngitshengiseke inawu lakho unalo yini Yebo. wena nje kuyafana konke uyekeni kahle akubonakali akwazi awu amen bazalwane amen ake kubonakala abathi abantu masebefikile ekukholweni ubonakale imisebenzi yokukholwa ukuthi kahle uJesu mayifika kumuntu ufike enzeni nabantu bakwazi ukumdumisa uNkulunkulu ngenkambo nangenhlanzeko yethu indlela esigqoka ngayo indlela esihamba ngayo indlela esikhuluma ngayo indlela esiphila ngayo nabantu yebo ikukhombise ukuthi lo muntu udibane noKristu yebo awu amen uma sifunda lapha noMatthew chapter 3 ngizofunda wona nje bazalwane yebo ukuthi akuthi mase kufikile ukukholwa awu bazalwane uma sekufikile ukukholwa uyazi ngempela uma isimilo singaqhuntswanga uthola ngisho umfundiselana nezingane zonke lapha esontweni kuvikela ugcobo asho njalo uMamadla wathi bathi kuvikela ugcobo umfundisi azamithisa ingane ihanje yokhishwa ngikhuluma uqinisile bayaphi lawo bantu ezulwini lamanyala enzeke ebandleni abasindisiwe ayikho le akhona amanyala enzeke ebandleni abasindisiwe ugqoka kwakhona umkhomba uKristu akumdemonstrate uKristu yebo udemonstrate izwe lidlula amaMuslim eish cabanga iMuslim livela ngamehlo kanje hey alikhathala ukuthi vele uzozufuna ukulibuka nje ukuthi limi kanjani libukeka kanjani uhlushwa yini laziwe indoda yalo yes futhi bayayiphila leyo nto and bayayiphila lonto leyo uma usungaya ntambama endlini zabo ke uyobabona ke baba free nomndeni wakho unomyeni wakho kufanele ambuke unonkosikazi wakho kufanele ambuke ahamba aveza umzimba wakhe lapha namhlanje abazalwana abasindisiwe bazalwana abasindisiwe eish abathi mabeshutha lapha ko TikTok na ko Facebook aveza izinqa ngisasi nalezi zinqa namhlanje uthi ziqhamuka zona izinqa ezingaka hey abantu bonke banezinqa ongenazo angazi ukwenzakala bonke abantu ebudunduzo manezinqa bonke bacije lapha ngemuva benza kanjena hayi kanjani lapho sifike kanjani bapha bangenazo kanti kanti basho abantu abaneyishwapha bophethe esikhule kanti beneyishwapha abantu beneyishwapha we mix mina ngisabaza abantu abaneyishwapha wonke umuntu unesinqa unefika kulezi insuku nje angazi ukuthi noma khona into edliwayo or kwenzakalani and bayayidudula lapha ko social media ke khome umzalwane efuqana nezinqa khona lapho abesuka abefaka ingoma kaMaskandi abegiya wenzani ngale tempeli likaNkuluNkulu uveza muphi bani loNkuluNkulu omdemonstrateayo yebo ngobe lakhi iTemple mayithi nje
umzimba uyithempeli lami ila ngihlala khona Yes. wena wasubhizi wasulokhu uyifuqa uyijayivisa wenzani Hayi cha baba. wenzani yini lo yenzayo Hey, qiniso. hey bazalwane Hayi ayikhulunywe lento iyafuneka. inkambo Mm. iyafunakala kumzalwane Yes. ngamani ube isilima Amen. le ndlela le esibizele kuyona eyeyiwula Amen. clever kusobe ba survive kuyona lithi iBhayibheli kuyokuba khona umendo nendlela Yebo. okuyothiwa indlela yobungcwele Yes. yobungcwele Yebo. ongcolileyo akuhamba ngayo Amen. lithi iBhayibheli noma beyiziwula bakhe Hey. bayokuduka kuyona Oh. ayidinge kufunda le Hey. ayidinge ama degree le le ndlela le idinga ubungcwele kuyini ubungcwele bazalwa yilento okhuza ngayo yilento onenkani ngayo ukuthi uyiphile Yebo. ungcwele ke lobo Amen. yabona nje mawuhambile wayenkonzweni umfundisi ofika shaya ukuthi usawu ubaba hey ubaba udedi nindi nofundisi beni babiza ngobani babiza ngodedi hayi usengaza shaye lokho kuba ungcwele uma ekushaya esezweni lasebungcweleni Yes. asimphileleni uNkulunkulu bazalwane Amen. asibe iziwula kule ndlela lokhu kuzophela lithi iBhayibheli konke enikubonayo kuyinkanuko yamehlo Yes. nenkanuko yenyama Hey. kuyiqiniso konke esikubonayo ikathi inhliziyo yami nje kuyaqala nje yabona mase zithi March April May kuyaqala ama graduate wenzeni wena kanuko yamehlo nenkanuko yenyama yokuzijabulisa nje kulelizwe Amen. uyabona nje ukuthi kuyaphela ngithi bekukhona lento edemonstrateayo lento evelayo ukuthi okay it's just nje i period yokuthi kufike kudlula ngithi yabona ukuthi kuyafika kadlula Yes. yonke into yala iyafika edlula phela Yebo. lesikhathi kodwa umbuso kaNkuluNkulu umile kuze kube phakade Ngempela. uma ngisakhuluma kanjalo nje ukuthi ivangeli lini lelo tholimo Jesu umuntu omtholile Jesu umuntu omtholile uthi mayifika kuwafika relax afika ahlale nje into engcolile Yeah. angasho ukuthi khipha lokho khipha lokho Yes. khipha lokho uJesu njani lo Hayi, uyakhiphisana. uJesu ofika Makufika ngumuntu yena. makufika yena wempela yakhiphisana Uyakhiphisana. kutshela le phone le uyithengele boyfriend lahle ishisa ungayipho omunye umuntu Yebo. awu amen Amen. uyabona le phone lena instead of 15,000 ukuthi uyithenge wena uyithenge ngobani ngo 2,000 ekhoneni mase kufika ivangeli ithi yenze njani ilahle Yes. Yebo. uJesu nje ofikayo uba njalo uklina kahlanu nezinto ezingcolile Yebo. ithi iBhayibheli lapha no Matthew chapter 3 kepha wathi ebona abaningi nabafarisi nabasadusi beza empaphatisweni wathi kubo nzalo yezinyoka ngubani onibonisile ukubalekela intukuthelo ezayo na ngakho vezani izithelo ezifanele ukuphenduka vezani izithelo ezifanele ukuphenduka Amen. iziphi lezithelo ezifanele ukuphenduka abantu mabegijima beza kuJesu omunye umuntu ukegijima eze kuJesu mina ngikhuluma iqiniso but umuntu uzangazi noma kukanjani uyabona uma uNkulunkulu efika Yebo. kulethwa ukukhanya Yes. ebumnyameni kusho ukuthi ubuhambe bumnyameni kwase kuletha ukukhanya Amen. uma uEva edla ensimini utshela uAdam umyeni wakhe Yes. ngokuthi usebonile ukuthi unjani uselinda ukuthi naye akadle ayibone na ukuthi unjani Yep. kusho ukuthi babehamba in a dark place ngoba okunye kwakhona babengakwazi awu Yes. amen bazalwane Amen. uma sebewudlile umuthi Amen. lithi iBhayibheli bazibona behambase all along bebehamba nje bemapuna bengabonani Yes. akekho bengathi komunye awugqoke ngani ngoba bebehamba kule ndlela ababekwe kuyona yokuthi kube emnyama kubona Amen. uma sebedlile emthi Amen. lithi iBhayibheli bazibona ukuthi bahambase babaleka baqala basaba bazinto ezihlazo intade bengayazi unjalo umuntu obekade engakholwa Yes. uma kwafika uJesu
uthola ukuthi ade emthola esendaweni emnyama mayifika uJesu ufika uletha ukukhanya Amen. esikhathi letha ukukhanya izolo lakho lingale mawuthi uyabheka ngale le ndaweni uyayibona ukuthi ayikhanyi Yes. kunezolo lakho laphana okusho ukuthi lo kade ukwenza ebengakafiki unokukhanya Yebo. awu amen bazalwane Amen. kukhona ke umuntu esefikile ebese ngasahlupheke bese vele ya relax ekukhanyeni athula athi du Amen. livuma izolo lakho admit uadmit ukuthi benginezolo Yes. and usalazi musukwenza ngathi awulazi Yep. benginezolo lami yini abantu abasindise masebefika kuJesu bezenze sengazi uthi ingathi uzalwe nje uyazazi wena ukuthi ubuthakathaka nje emantombazaneni why uma sekufika ukukhanya uthanda ukuthi futhi uphinde ukhumbule kule ndawo ebumnyama uthanda nje ukudlala namantombazane ukholwa lokudlala namantombazane kodwa uyazazi ubuthakathaka nje Hey. ngani uyazazi ukuthi wena mina ngibuthakathaka Yebo. nabantu besilisa yini ngoba izolo lakho lidozo ngoba lisekhona lilindile Yes. lilindile izolo musuku actor sengathi awulazi izolo Yebo. awu amen bazalwane Amen. lo oyivumayo ayishiye Oh. uthembekile ukuba mthethelele zona Ah. kodwa amen. oyifihlayo iphambeko zakhe akayokuphumelela Amen. uleli izulu nakuleli elizayo Hey. ungabi nento Amen. yakho wedwa ukholwa Yebo. uthi hayi mina uyazi khona i-channel engiyibona ku YouTube kuthiwa sikhipha imfihlo uvela ubona lapho nje ukuthi umuntu akanayo into yakhe yedwa ubona lapho nje kuthi umuntu akanayo into yakhe uyabona uma ukholwa ube nento yakho wedwa Yes. kuthiwa hayi bazalwane uma usukholwa awujoli Yes. wena ube khona uyajola ebusuku uyajola wena Ay. and futhi wenza sure ukuthi awufuna ngisho umngane wakho your best friend ingazi nokuthi wena wenzani Hayi khona. awuyezulwini Impela. khombisana izithelo zokuphenduka Yebo. kuthi uJohane uma ngabe ebhabhadisa abantu uyababiza bonke bazobhabhatha abawilling ukuthi babhabhadiswe sebona abaFarisi nabaSadusi bayagijima Yes. baye endaweni yokubhabhadiswa bese ngolayini bayagijima bathi hayi kwenzekala into engifisa ukuthi yenzeke wow Yebo. khombisani izithelo zokuphenduka yiziphi izithelo zokuphenduka ngiyamkhetha uJesu abe inkosi nomsindisi Amen. isithelo sokuqala leso Yebo. awuzukusibona sibhabhadisa bese uyagijima ukuthi asikufaka emanzini awu amen bazalwane Amen. emva kwalokho usumukela uJesu njengenkosi nomsindisi admit ukuthi unezolo lakho Yebo. mtshela uNkulunkulu ukuthi mina nginezolo lami izolo lami indlela elibheda ngayo Hey. mina nginomona mina ngumbulali Yes. mina bengwathatha amadoda abantu mina bengibathatha abafazi babantu yizolo lakho leli inamuhla lithi akusenziwa ke lokho Yes. Amen. emva kwalokho uyangena uyabhabhadisa uyaphenduka Yebo. zalo ezinyoka ubani onibonisile ulako olingako olizayo hawu haleluya Yes. Amen. phendukani pheshisekelani ukuphenduka Yebo. awu amen Amen. ukhombiseni izithelo zakho ukuphenduka Amen. ukuthi nasesiphendukile ilokho nje ukuthi ngike ngacabanga nje ngingedwa endlini ngathi mina asizukuletha izambulo ama revelations letheni intoni kodwa ke ngizofakaza nje ukuthi Yes. ngempela ke sesikholo yazi mina ngalesabi ikholo amakholo namhlanje amise izambulo amakholo namhlanje amiswe yizo buthi umduduzi Hey qinisile. amiswe yizo Kaningi impela. uthi uyambheka lo mzalwane antshele izindaba ezingaka uthi uyabheka lo mzalwane empty lo inkambo nje yokukholwa nje ayikho nje Hey. i-character nje yakhe indlela agqoka ngayo kodwa hayi man uyasitshela man Uyazibuza ukuthi kanjani? uyibuza ukuthi kanjani kukhona abantu abahluphekayo bemhluphekela uNkulunkulu belala bengadli lona uyambona ngisho ukuzila ukudla nje ngathi ile nhlobo edlana namasweet nje makuthiwa izila ukudla Hey. Yebo. Yebo. kodwa hayi izambulo zeindaba zingaka Hayi khona. iziyalo eziphuma kuye zingawuyena ophethe abantu abasha ebandleni mawuthi yambheka umphathi wabantu abasha uempty akazi nezwi uyedelela nje Hayi cha. Ngeke.
ngeke bazalwane angeke izathu yini laba bathi mabenikela namhlanje befesana abazalwane bajaje ngokuthi uyakwazi ukufakaza yebo akazange thina sijaje ukuthi sakhuliswa kahle sakhuliswa evangelini okubona khona ukuthi shisekelani cela umoya engcwele uyibuza ukuthi umoya engcwele yini manje leyo mfuneni ukube besingenawo lo moya ngabe sathi masifike eGoli savele sabhubha lo moya uyaguide bhuti umduduzi nomaphi ungasekho umzali wakho ungasekho ama leaders wakho akuleader ebandleni usuwedwa ukade umoya qinisile you become a parent umoya engcwele akufundisa ukuthi ingane ifundiswa kanjani yes izingane zanamhlanje zimanipulative izingane zanamhlanje ziyakwazi ukupersuade ingqondo yomzali ithanda into engayithandi ube namandla umoya ukutshela yes umoya uzoguide yebo ukutshela ukuthi umtshele umntanakho ngale kokuxabana ukuthi uNkulunkulu akakuthandi lokho amen amen bazalwane moya sulwela umoya oyingcwele Amen. ozosigayida bazalwane ngoba ngikhuluma iqiniso ukuthi yabona nje ngempela uyabona bazalwane abasindisiwe yebo lobo ubufakazi kwabazalwane abasindisiwe yebo ake nimdemonstrate uNkulunkulu njengama Muslim nimveze uNkulunkulu yazi uthe omunye mayikhuluma ngimlalele wathi kwenza ukuthi ama Christian awanayo nje i-dress code ngathi mina ikhona ikumoya itholakala kumoya yebo ikhona itholakala kumoya yebo ikhona i-dress code yama Christian ikhona impela amen bazalwane amen itholakala kumoya so uyibona into ukuthi hey lokho ngathi unjani uzibheke unganganeliseki nje ukuba uwe nje kodwa yiba ilento ongathandi nawe ukuba yiyona ngenxa ukuthi kukhona isandla esinamandla yes khona isandla esigayidile khona isandla njalo esikutshelayo ukuthi ushona le turn left yes qonda amen leso sandla silalele athi ohlabelela lapha engiholela khona ngomlandela yes simlandele siholela khona lapho uholelwa yabona mawuholwa awubazalwana understand ukholwa mawuholwa awuyila uthanda khona amen ngoba uyaholwa yebo awu amen amen awu bazalwane yebo ilokho nje kodwa ke ekugcineni sengifunda sifundeni uJeremiya 18 Jeremiah 18 ukuthi mawuqala unyaka nje nisazila ukudla bazingcwelise futhi ukuzila ukudla akungabi ukuzila ukudla ngeke uzuthole lutho uNkulunkulu umqinisa ukuthi uyokuzila uzozukhathala uphathe uphatheka kabi ngoba anizingcwelisi hey zingcweliseni lithi iBhayibheli zingcweliseni nangokuzila ukudla kahle kahle kuyingcwelisa lokho yes ukuzila ukudla kuyingcweliseni nangokuzila ukudla amen amen Jeremiah chapter 18 verse 1 sengigcina bazalwane yebo umbumbi izwe lafika kuJeremiya livela kuJehova lithi suka wehlele endlini yombumbi ngikuzuse khona amazwi ami ngehlele endlini yombumbi bheka wasebenza umsebenzi wakhe esondweni lokubumba kepha isitsha asenza ngebumba sonakala esandleni sombumbi wabuye wenza esinye isitsha njengokuhle emehlweni ombumbi kuba asenze la selifika izwi kaJehova kimlithi bengingenze kinina ndlu kaIsrayeli njengalombumbi na usho uJehova bhekani njengobumbe esandleni sombumbi ninjalo esandleni sami nina ndlu kaIsrayeli amen ngizothi nje sengivala indlela uNkulunkulu asibekezelela ngayo yebo asikho perfect nami nje ngoba ngila ngikho perfect uNkulunkulu uyangibekezelela yes uthi uJeremiya lafika izwi lathi hey Jeremiya yehlele endlini yombumbi immediately uma uJeremiya ezwi wehlele endlini yombumbi yes mayifika endlini yombumbi ufika uyahlala ubuka umbumbi uyabumba mayibumba uyabumba isitsha sakho yasibumba siyonakala yep uyaphinda futhi usiqala phansi akakhathala kasho ukuthi hey ngeke kuniniqalile kodwa uphinda uqala phansi uphinda uyabumba futhi siphuma siba yilento ade efisa ukuthi kube yiyona amen uthi kuJehova uyabona uthi uJeremiya yebo ngiyabona uthi ke nginjalo ke mina kinina Israyeli
unjalo uNkulunkulu kubantwana bakhe uyasibekezelela Yes. lokho kwenzile last year wabona usurvivor ubona ushaya unyaka ungena ku2026 wayitshenta kanti kuyaphileka ngakho no uyakubekezelela Hey, Kuyakubekezelela. Yep. uthi njalo mina Oh, yeah. nginjalo kini Israel asibekezelela uNkulunkulu Hey. lokho okwaziyo uwedwa Yebo. ongafuni ukutshela omunye umuntu kususe kuyeke ubuyele enkosini Yebo. uma ulizwa izwi lami namhlanje Yes. ungayenzi likhona inhliziyo yakho phenduka Yebo. uma ngabe uyakwenza usuneminyaka wena usu expert actually usiyaziyo ukuthi you are an expert kule ndlela Yebo. siyakwazi nje wena ukudlala ngeingane ushela izingane ulale nalentombazane esontweni uyishiye ingasho ingacebi iphinde ishone ngapha unenhlanhla nje ukuthi awucetshwa wena and sekuze yaba yamthatha iminyaka udla khona lapha emhlambini kaNkuluNkulu Yebo. and then emva kwalokho omunye wasurvivor waganwa futhi zangavela izindaba zakhe Yes. uyakubekezelela uNkulunkulu kaIsrayeli uthi njalo mina noma usonakele nginakho lokuthi uzophinda umbumbe ezenjani akubumbe imfundiso zebali zophinda zikufundise wakheke uvuke Yes. lento yenza uwedwa ungafundi abanye bayenze ungafundi abanye bayizwe nabangani bakho nomfundisi wakho nabazali bakho eyaziwa uwe nje ususurvive nayo 3 years noma 2 years noma usanda kuqala no 3 months uyenza yeke Amen. uNkulunkulu kaIsrayeli unamandla okusinikeza isecond chance Amen. nginjalo mina abantwana bami ngingenza njengombumbi uma ngabe ubumba luphinde lafa mangilubumba kodwa ngibuye ngikwazi ukuqala phansi uJesu wethu one second chance Yes. namanje unyaka uzoqala Amen. ukuthi nje uNkulunkulu we second chance aphinde bazalwane anikeze Yes. ngamenzi uNkulunkulu ungazenzi uclever phambi kwaNkulunkulu Yebo. ungazenzi alwana ungazenzi uclever Yebo. ungazenzi uclever uNkulunkulu ukuhlakanipha kuyaphela ngoba le ndlela esihamba kuyo ingeyiwula Yes. zona zodwa bhuti umduduzi Hayi ewula le. oclever abasurvive kule ndlela Yebo ngeke. ngoba bacabanga ukuthi ihanjwa ngobuclever bayo Kanti cha. kanti cha Hey. le ndlela ihanjwa ngobuwula Yebo. uma ufuna ukuze enkosini iba isibula iba isibula nje uvume uba isibula noma ngabe uhlaniphe kangakanani Yebo. kodwa iba isibula ngoba uzoyihamba le ndlela Amen. awu amen bazalwane Amen. nangonyama naphu beselibhonga ngeze libadle iba isibula Amen. hamba uvala amadlebe Yes. shone phambili uyophumelela Amen. ilokho nje bazalwane ekuthe ake ngisho ngithi nginkumbuza ivangeli ukuthi uma ivangeli lifika kuwena lingakushintshi Yes. ivele uyiyeke leyo nto leyo ophethe lona ifake iyeke leyo nto leyo Amen. don't waste your time leave it akulona ivangeli lento ezofana nezolo ufana nezolo icharacter efana nezolo Cha. akube khona umehluko ngisho ulinga lishintshe Yebo. ube strong nje ube umpela nje ube harsh nje into ezimbi kaSathane Yes. uthi udoda angihlangani nawo Amen. usho udlula Amen. uma ngabe wena ubusweet kuyo yonke into uhleka he kuyaphela ukuhleka kwaJesu ungayihleki into engahlekisi Amen. ayihleki into engahlekisi ngoba Yebo. iyakudonsela njalo ekufeni wena nje kuthiwa bathi she's so sweet she's so sweet in iba nama boundaries Yes. uma kuKristu Amen. ngoba isimo sengqondo siguquliwe Yebo. yaba yintsha uba nama boundaries Yebo. uba no line ongeqiwa kuwena Yes. uthi hayi usuwecela ulayini ke manje you become so worse Yo. uma ivangeli owalimukelayo uzophinde ngicizelele uma ivangeli owalimukelayo walitholayo lingakushintshanga izolo lakho liyeke akusilo Amen. siyabonga Yona amen impela. Injalo. thank you Jesus Yo, sabo kusikhumbuza. amen Ivangeli leqiniso unyaka uqala nje ukuthi asilithole silazi ivangeli leqiniso. Afuthi ngeke lingakushintshi man.
mangabuthole lona mangabe uthole lo ngeke lingakushintsha amen ngoba kokukala lizokwenza ukuthi ufune iBhayibheli and once walithola iBhayibheli ngathi noma ongcwele ube selokho ekukhola ke manje ezwini ulokhu ufunda ukuthi akusanziwa lokho awunalokhu futhi kumele ngiyeke ngiyakhumbula nje ngisalifunda iBhayibheli ngisaqala nje ukulifunda ngiunderstand futhi yeah uma ongcwele sebenza ngangifunda ukuthi hayibo nomlomo awusakhulumi noma yini engaqala ngikhumbula izinto ebengivele ngiyikhulume before onenhlamba isaphuma emlonyeni wami yonke lonto leyo nje kuningi kakhulu but siyabonga nje ukuthi usikhumbuze yazi nje usasikhumbuza kanjalo ukwathi futhi ukuthinta indaba ye-fasting phela yazi maku January ngempela hey ungenile fasting ihlala ke njalo ke nje each and every year nje ngiyibuza cause kimina icishe ifane netrend angithi itrend abazalwane bangangizwa kabi yeah but icishe ifane netrend cause into esiyenza sonke ngoJanuary yebo after lapho futhi sesiqedile sisayenza kuze kushaya uDecember hey Nkosi yami ngiyibuze mina ukuthi uNkulunkulu kuyibandla laseSoweto ukhuluma ukufana kini kunale into efanayo nasePitori naseKZN naseNelspruit sonke kufanele sifaste cha ngiyangayibuza but izoloke ngiyabona khona ufuna ukukusho izolo ngilo ngifunda iBhayibheli angazi ngifike kanjani la kuZakhariya chapter 7 yes sikuyo lenyanga yeah ngithe mangifunda ihloko sakhona sithi obedience better than fasting yeah ngathi mina yangithinta nje impela nje futhi kakhulu ngathi futhi le ndaba ila kuZakhariya chapter 7 okusho ukuthi before bengiyayindlule ngingayi-understand yempela manje nakusengihlangana naye angizokuyishumayela ke but nje ngizophika nje few verses nje ayenza isense kumina izolo ngizofunda bese ngithi nje lapho nalapho ngiyangathi mangabe ngifunda la indeke but nje uverse 1 uthi now in the 4th year of King Darius it came to pass that the word of the Lord came to Zachariah on the 4th day of the 9th month bese bebhala lapho Chislev 2 when the people sent Sherezer with Regam-Melech and his men to the house of God to pray before the Lord and to ask the priests who were in the house of the Lord of hosts and the prophets, saying, should I weep in the 5th month and fast as I have done for so many years? Andalana ke lawo mazwi lawo lento lena seyibeyenze for so many years in the 5th month bajwayela ukuthi bayakhala njalo nje so manje kushuthi nanga umprofeti lapho useyibuza ukuthi kufanele nami ngikhale njengoba ngihlala ngenza naku angiqhubeke ngale njwayelo esiyijwayele kaJanuary yokufasta na ithi ku verse 4 then the word of the Lord of hosts came to me saying 5 say to all people of the land and to the priest when you fasted and mourned in the 5th and 7th month during those 70 years did you really fast for me iphindi ithi for me benikwenzela mina ngempela lokho kufasta lokho kwenjwayelo when you eat ke manje sekhuluma ukudla ke when you eat and when you drink do you not eat and drink for yourself ngoba phela vele siyazi sonke ukuthi masidla sidlela thina manje mangabe sifasta ngalezo ikhathi lezo zalezi inyanga ezikhethekile la khona wonke amabandla fasta ngaleyo nyanga kaJanuary angithi ngithini but asisho isithini kodwa nje it seems like nje it's a cult ungathi abazana bayathwala ngathi bayathwala ngale fasting but umduduzi hey ngempela ukuthi sewuzokwazi ngisho idaba bebengenani uma beyivangeli kamoya lihamba ngomoya ukuthi ba-operate bahlolisise ukuthi sengathi sekukhona umsindo ngalento yes hayi asishintshe ongenani sifake uJuni nanokuthi nje abazalwane always ibandla hlala semkhulekweni yes akudingi ukuthi ngaze kuthiwa singena kuma social media singabazana abasindisiwe kuthiwa sibe ne national day especially
eyaziwa ngisho amademon omkhathi yaziwa ngisho nangabantu abangakaphenduki nabayibhemela inyawo uthi amaKristu hawu lapha ekhaya uyabona mawazala ingane yakho hlala phansi kwebridge namhlanje icula ngawe lapha ithi hawu ekhaya uyabona nje bebeqala nje uJanuary njengamanje hawu balambile akudliwa yebo ngeke usayishintsha lento yini ekuthe ngathi niyathwala ngathi unyaka nonyaka nina njalo nogubha umkhosi niyokwenza benzana abazalwana ngempela hey ngoba phela inyanga nenyanga iviki neviki usuku nosuku uyakhuleka yebo iviki neviki iviki lakhiwa 1 u7 days inyanga yakhiwa how many weeks 4 okusho ukuthi uma evikini lokuqala uyikhulekela wena usukhulekile inyanga yonke kusho ukuthi umzalwane uhlale ekhule enjani lene announcewa ku social media enjani special azodlala ngathi bazalwane asingeni thina lezo hey cha schedule sami nje samba ngami mina bhuti umduduzo uthi okay sengizokhuleka ke manje Nkosi ngibonge kuwena yebo wawu Nkosi sengizokhuleka ngibuyele emsebenzini sikhulekele imisebenzi sikhulekele abantwana bethu Nkosi ibaphasisile ezikoleni ubonge yonke into nje ezwakala ekhonini lakho yebo awuthi utshela umuntu ukuthi siyafasta ke 21 days for what sike safundiswa yini ngale fasting first ukuthi yini esicelayo yingakho uNkulunkulu abuza kuZakhariya benzilela benilambele mina yini benilambele noma benilambele inkanuko zenu noma benilambele udumo lwenu ukuthi banibone ukuthi ayinilambile uzobabona nje basovula igole hayi uzobabona oPapios abazana abaphaphile hey hey sithi phela kuJanuary Nkosi sengifisa kuFebruary sasalo angazi nami ukuthi iqhamuke kuphi but iquestion enkulu nje ihloko obedience better than fasting exactly. The question is kule fasting are we obeying God now utheni kuwe wena uwedwa ungumzalwane mina kimi nikhuluma kimle mhlambe nakwena sesikaGombi ikhuluma kwena mhlawumbe komunye ayikhulumi kuye le omunye nomunye umzalwane utheni uNkulunkulu lokho akushilo are you obeying it now because obeying is better than fasting okusho ukuthi fasting iza kamuva na into ebalekile ukuobeya okay ke idluleke le fasting le siyam obeya yini uNkulunkulu afterwards going to December siyam obeya yini uNkulunkulu are we taking instruction from God noma siyasenzela nje or i trend if it trend vele uzobuyela emanyaleni akho uzofana nengulube or yinja eshiwo izakha eyaphalaza umphalazo wayo aphinde yenze njani yawudla yebo yabona bazalwane ngikhuluma iqiniso mina angingeni nje angiyazi ukuthi iphuma ngoba angiyazi ingakho ngithi nifuna ukuthwala kahle kahle nisefuna ukuthwala nobazalwane basindisiwe nifuna ukuthwala nini yebo impela I'm telling you nifuna ukuthwala ngalo January lo uJanuary phela abantu sebezobaleka emakhaya bethi akusadliwa phela sekuthiwa inyanga yabasindisi ubani wantshela ukuthi zilana ukudla nimemezele kuma social media nithi sekuzila ukudla 21 days abanye 10 days abanye 14 days nithatha enenzayo futhi usakhuluma yokumemezela angithi lithi iBhayibheli masizila asikhuluma ningafani nabazenzisi yes asimshuthi asimemezele uma ngabe uzila ukudla hlamba ubuso ugcoba amafutha yebo ungabonakali yes ungalokhu usitshela ukuthi wena uzile njengabazenzisi lithi iBhayibheli seba ufumana umvuzo wabo I'm telling you lona nje ontshelile yena beneyinkinga zakhe lo ntsheli wathi angisasalanga ngoba bazali of which i-fasting yakhe ingabusiseka yena ngoba uzothi vele ngoba vele kunomoya nje okukhuleka uthi ngifisana sesingiyishutheka uyabe yasuka yena utshela ibandla lonke ukuthi alikhuleka uyona wena are you ready now yes are you ready now ukuthi ungene kule fasting la le eyomhlaba wonke omenyezwe akekho umuntu ongazi mawuvula uFacebook nje hayi silambile bakithi silambile angisazi noma nizila ukudla ngoba nakunidle kakhulu ade kuyiChristmas vele imali nayiqeda seni broke sena lutho into ezoyiphela emabhodweni inyama iphelile senilinde uhole sendanizile ngoba vele uJanuary it's a tough month akekho ngayazi leyo ingane ifuna stationery ischool fees sabantwana irent orentayo
amaleviso obhadarayo ibond ithathile awunatwa usuthi ngcono usizila ukudla akho nyama efrijini yebo iphelile ngoDisemba badla ngoDisemba sebethi bazozila ukudla namhlanje uNkulunkulu uyabhenga enza kunikeze lutho ngikhuluma iqiniso ngeke uzile ukudla uzilizwe ukuthi vele hawu mina ngizongena vele anginalutho efrijini khohlwa ngekusathola lutho akusekho zila inyama ikhona yes igcwele ifridge uzila ukudla yebo uzile istokfel sokudla nisishayile sagcwala lapha ekhoneni uzile sikubona impethu hayi uyazila sikubona impethu hayi uyazila hawu lokhu udla lokhu ngempela sawuze kubole phela sawuze kubolela amaqanda uJanuary wonke mina uyakubona ukuthi akusikho ukuzila akukona okuyikho akukona okuyikho webazona nabazila ngoJanuary siyekeni yebo hawu sakhathala niyathwala kahle hayi impela ifaka ama questions hayi nama question mark lento yakho yebo nithwele nina abazana basindisiwe ngoba nizila ukudla ngoJanuary nithwele yes hayi bazalwana asisho lutho besikhuluma nje sishare izwi sishare izwi sizama ukubuyisa because indaba iqalile lapha yana ukuthi liphile leyavangeli lakudala siyambonga nje uNkulunkulu ngempela cha asigxeki into yokuzila ukudla ngoJanuary kodwa siyabuka nje bazalwane ukuthi umkhuba lo nanku umkhuba ungena kudinga abantu abanomoya abahlolisise lento bayepha abaprofeti bazoprofeta bayephi basitshela ukuthi lento ayikho right ngempela futhi nje uyiqale kahle lento le wathi liyephile leyavangeli leli because yabona lelo vangeli lelo belosigayide belizosho ukuthi okay mhlawumbe ibandla elithile lengafasta ngoba uNkulunkulu uthe malifaste ngoJanuary but like it akakasho akakasho lelo yilona vangeli simlindile ukuthi azasitshele nathi exactly mhlawumbe nje ngoJune mhlawumbe ngoAugust mhlawumbe ngoApril yabona futhi no mhlawumbe kulowo nyaka kungenzekile ukuthi yebo ngoba inkamu inokho impilo yekhona isakukhuleke nje yebo iBhayibheli khulekani ngaphezi amen mfuneni uNkulunkulu nikhale ngenyembezi nangokuzila ukudla nidabule inhliziyo zenu ilokho nje uNkulunkulu ayifuna kumuntu why wena yakho inhliziyo uyidabule ngoJanuary February useyiphesha March because kushaya uDisember phinde ngoJanuary kahle ninabazali udlala ngathi ngicabanga ukuthi ziyophela lezi nkanuko ezinxakile manizile ukudla ngoJanuary kuphela ngicabanga ukuthi lo mono eninawo nenhlebe eninayo iyophela uma nizile ukudla ngoJanuary kuphela nina nizingcwelisa ngoJanuary kuphela ngitshela ubani inkosi yobuya ngoJanuary ngitshela ubani ukuthi wena uyofa ngoJanuary ngoba phela emva kwalokho nizobuyela emhlanzweni benu ngoFebruary bayabuyela emhlanzweni babo hey futhi nje useselapho nje le ndaba ibalekile ukuthi ayikhulunywa le ndaba useselapho abanye esenge ngabezwa bethi kungani befasta ngoJanuary bafastela unyaka ukuthi ubaphathe kahle yabo nje unyaka whatever seyifisayo iphumelele shuthi nje it's more like iprosperity kulonyaka that's why sifasta ngoJanuary qala sifastela unyaka wonke ukuthi nje siphumelele lapha nalapha kukancane uma ngabe kuyenzeka abantu bafastele nje ukuthi sifuna uNkulunkulu kancane mangabe kuyenzeka uyabona mangathi show me list abayibhalile ukuthi bafunani yes akukho nalapho ukuthi uNkulunkulu ngicela umoya engcwele akukho uqiniso ngizongifakazela akukho lapho kubhalwe khona umoya engcwele akukho nje okubhale izinto zobuKristu ubhale nje ukuthi ngicela uthenga imoto ngicela ukuthenga umuzi omusha ngicela uqala ibusiness ngicela ukufaka ingane yami euniversity ubhale zonke lezi zinto ezinkanuko yenyama nenkanuko yamehlo yebo bambala avela abhala umusho oyi1 wathi inkosi ngicela ukukholwa wavala wabeka lapha athulathi akekho athi nje ngifuna ukuphelela kuwe ngifuna ukupheleliswa yebo ngifuna nje wena akekho ingakho ngithi niyathwala kahle niyathwala ngoba nifuna ukudrive imoto ezinkulu nifuna ukuhlala emzini emikhulu nifuna regardless of impilo yakho engcolile phambi kwaNkulunkulu ufuna izinto zakhe emva kwalokho ungatholi lutho kwesinye isikhathi akunikeze athi wabanikwe kwakufiswa izinhliziyo zabo wathuma ukonda emphefumulweni uzokunika athumela ukonda emphefumulweni
Oh, uzokunika hey ngiyam. uzoyidrive ifortuna Hey. uzoyidrive But emphefumulweni. kodwa emphefumulweni ungabi nakho ukuthula Hayi, ngithanda nje uPaul Maye ngabethi ukuze ngimazi yena. Yo Yeah. bazalwane, Yeah. masingakhalela nje ukuthi ukuze ngimazi yena. yeah Ngazi yena nje. wazi yena kuphela Ngazi Wazi yena nje ukufa kwakhe namandla Hawu, akho Nkosi yami. okuvuka. Mm. Hey, yazi masingathola yena sobe siqedile. qedile leli iBhayibheli I-obedience ke leyo. unakho konke mawunayi ngicebile angithi sihlabela sisho njalo Yebo. ngicebile kakhulu manginawo Nkosi kakhulu. yabona abambala abasho njalo kulezi insuku bethi ngicebile kakhulu manginawo Hey. cebile Nkosi kakhulu mangena ucebile mawunoJesu ngikhuluma iqiniso ucebile mawunoJesu Yebo. mawunoJesu ucebile unakho konke Yebo. ngoba unokuthula abantu banakho balala endlini ezinkulu banakho ukuthula Yesh. balala endlini ezinkulu o20 room abanakho ukuthula Hey. umbona umuntu ehamba ayo uyabona nje obade kungama holiday Yebo. ahamba ayikhiphe aphume nabantwana thatha imoto yakhe enkulu akakwazi ukulala usafuna ubona ngathi iyamsinda kwasalo 20 room awakhile ufika wawucela kwaba nokonde emphefumulweni Eish. Oh, bantu. wawuthola wamnika uNkulunkulu Yebo. kwaba nokonde emphefumulweni uyasuka manje uyobhuka ezinye izindlu awungitshele nje ukuthi uno20 room okanye uno60 room okanye une-double story ufunani uziyobhuka emahotele alala onondindwa enzeni awunakho ukuthula uyiqonda lapho nje ukuthi unenkinga Hey. awunakho ukuthula Yebo. uthumela ukonda emphefumulweni wabanika konke okufiswe izinhliziyo zabo wathumela ukonda emphefumulweni Hey bazalwane. unakho konke uyayibona na ukuthi unakho konke angithi unakho konke nje unakho konke kodwa inkinga Yebo. awulali unakho ukuthula Hayi. uma unoJesu ucebile Yes. Hayi lapho kunakho konke. nakho konke Urich. urich Siyabonga kakhulu. amen Siyabonga. Hey. Wathi kusinyakazisa. hey Yazini. bakithi unya uqala Yebo. sikhumbuzane ukuthi asihleli thina lapha umkhukhu lo Yes. Siyahamba Siyakwesikhashana. Okwesikhashana. Okwesikhashana lokho. siyahamba uyazi mawungajula ngokufa hey bazalwane Yebo. Yebo. ibuzo impela. ukuthi konzakalani ngale mase ngifile Hey. hlale nje ujule nje uzuzizwe lonke ulahlekelwe ukuphila kwaphakade Hey. angufisi lokho ngizoyibophezela ukuthi nana kulonyaka ngihamba nawe Jesu Yes. nakulonyaka ngikhetha wena ku2026 ngikhetha wena Amen. ngoba nabasho njalo bethi nakulonyaka Jesu mina ngikhetha wena Amen. khetha ukuhamba nawe Yebo. zibophezela usho njalo Othi njengamanje uvala amehlo uthandaza inkosi nakulonyaka ngikhetha wena othi nje ngisebenzise Nkosi. Sebenzise, La Nkosi. ngithuma khona ngizoya. ngizoya Obedience leyo. exactly Better than fasting. better than Because fasting bayafasta, fasta lokhu ukuthi mayisibathuma inkosi asazi noma abafuni. niyajima kahle kahle ngaloku fasta kwenu asazi noma niyajima yini Hey. asazi noma niyaslima yini asazi ukuthi niphezukwane kodwa khona into eniphezukwayo Ayi. Yeah. iyekeni ke lento eniphezukwayo Amen. Cha amen kulungile asivale khona la isesemnandi kanjena le ndaba. Jesus Ya inkosi iyosisiza nje kukhona konke. Siyabonga kakhulu. Zawunakho mhlawumbe okunye ofuna ukukudlulisa mhlawumbe njenge ukwakhuluma futhi indaba ye YouTube channel. Bazalwane usisuka Gumbi. Siyamasonke njengoba ngishilo ngathi weshipha le yokuqala la kwiKota 2 Media. yes Hayi ngiyacela sisubscribeile kule channel sisubscribe kuyona. Bengicela ke manje because awu2 le acela ukuthi so subscribe kuyo especially no music. yes eyo music bazalwane Ibhalwe kaGumbi. And siyamazi ke umusic wakhe akuseli piano akusiyigqomu whatever igospel. Umculo nje odumisa uNkulunkulu sambeni nje bazalwane sonke nje so subscribe laphana zikunengoma laphana ave zibusisa senge ngayimamela nje kancane ngizivizithele ngimamele ave zibusisa kusazoba khona nezinye inkosi manje sasigcinile eziseza ezizobe lokho ingena azithi ingena futhi nazo wena ube usubscribeile uzokwazi ukuthola ama notifications nesupport ke nje bazalwane inhle especially ukusupport umzalwane ombonayo ukuthi how he or she is doing something positive for umbuso kaNkuluNkulu Amen. uthi nje ake ngiye nje kufike ngisubscribe lapha ngoba kumahala
angilahlekelwa lutho instead ngisupport umzalwane ngizofaka futhi nami kwi description ngizoyifaka nje lapho uzoshare kuma comment ngifaka ilink yes Please click on ngizokwenza that kanjalo yebo ngiphinde ngibonge bazalwane ngacela ukuthi soba ne worship oh yebo sayibamba bazalwane Soweto eZola yaba impumelelo kakhulu amen siyabonga bazangu labo abaphumelelayo siyabonga nabaphumelelanga kodwa imkhuleko yabonakala isisindo sikaNkuluNkulu sezwakala nakulonyaka bazangu siyaqhubeka futhi sicabanga ke bazalwane ukuba ne walk just take a walk in 2016 with Jesus siwalke bese siba asikahleli ke kahle sizobuya sizosho ukuthi sifuna ukuthatha iwalk around Soweto bese siba ne open air somewhere okay siveza uJesu bazalwane uNkulunkulu ufanele adunyiswe uNkulunkulu nje noma phela sihamba khona sifuna ukushumayela yebo sifuna ukushumaya yabona akasiphikiselanga ukuthi siyodayisa amatamatisi asiwadayiseni kodwa sibe semdumiza ngithi asiphikiselanga ukuthi sihambe siyofundisa izingane asifundiseni kodwa simdumise ngoba thina lela siyakhona kulelizwe sizwe kulo ukuthi siyakulo abazokubuza ukuthi ufundise kanjani abantwana angizowahlulelwa nje ngokuthi ngidojile eclassini ngenzani ayizokuphathwa nje leyo nto uma ngiwuthisha nje odoja amaclass angizokuthintwa la mina ngihambe kanjani phambi kwabantu amen imveze kanjani uNkulunkulu amen une worship futhi bazalwane massive worship ezoba ekhona eRandfontein elethwe ingonyama bayaza bazalwane music wetende omama betende maningena ku social media ngiyacela nakhona ningene subscribe khona lapho so lapho ngifeaturishwe omama betende under ingonyama music which is the biggest gospel group ingifeaturishile izoba khona ke leyo mvuselelo bangifeaturishile ngoba izoba khona ke leyo worship izoba ise studio sekune studio futhi eRandfontein manifuna ukurecorda sikhona istudio eRandfontein nezani khona nizorecorda khona amen bazalwane indaba yezimnandi uNkulunkulu ekuthathe from 0 to something ngikhumbula kahle ebhuti umduduzo ukuthi mangingena kule ministry angenelanga ukuthi ngixakekile kodwa ngangenela ukuthi inkosi yami ngicela ukuba inxusa lakho so bazalwane ngoba sengifikile ngenxusa kuNkulunkulu ngidingani nake sisupportana sisebenze together kubhlungu ke bazalwane ukuthi ungayungifonele ungibuze ungifonele ngithatha isikhathi sami sonke ngikhulume nawe egcineni kwakho konke awusubscribeile uyabona usho ukuthini usho ukuthi you ask my wisdom yes but at the same time awuyiboni futhi into engenza ukuthi ingaya phambili so ayinhle ke leyo nto leyo bazalwane sifana asingayenzi nje leyo nto leyo umzalwane wakho usuzwile umzalwane lo ngiyamthanda subscribe uphinde futhi usebenzisa ifoni ngendlela ungifonele sikhulume siye phambili amen bazalwane sithi sispread nje igospel sizoyithatha iwalk bazalwane sizobona ukuthi sithatha ku term 2 mina ngisebenza ngama term ngisebenza mangikhuluma ngeterm okay so ukuthi iwalk singayithatha ku term 2 ngoba i-worship yami mostly i-worship with kaGumbi ivamisa ukuba ko term 3 le futhi ingonyama izobe ikwenza khona ngo term 2 eRandfontein bazalwane thengana amathikiti engonyama music ngiyacela bazalwane ngiyongibona lapha ningifeaturishile ngiyacela bazalwane ngazi ukuthi abazalwane ngibona ngathi bazalwane abaningi abaseNatal abazalwane ngikhuluma nabo abalapha eGoli ngathi ababaningi lapha ngoba baseGoli kubade ade bakhona futhi umduduzo ngabade bekhona beSoweto yes last year abade bekhona so kusho ukuthi kecaca ukuthi abantu abaningi abaseNatal hayi balokho beza kancane kancane but we are going to take a walk with Jesus sizobuya sisho la abazohamba sihambeni nje siphathe namabhodi sihambe siveza uNkulunkulu bese siyama lapha siyoma khona sifishumayele siphinde singene nemakhaya senzeni kanjani uNkulunkulu asimsebenzeleni usasemini ngoba kuyeza ukuhlwa amen futhi ke nje ngoba thina abanye asazi ukuthi item 2 kobe kunini asimlandeleni ngoba ukhona na kuma socials uzobe lokho poster lapha yana bese siyabona item 2 uApril bese ngazi ukuthi uApril uma ngabe uApril angazi uApril utem 2 ngoba kuzoba khona ingonyama ngicabanga ukuthi before ingonyama yenzeke noma after ingonyama iza lapha eRandfontein worship enkulu a massive worship
thenga ithikithi lakho njengamanje atholakala nge-discount until the end of ba-announcile nibone futhi ama-details kwi-poster yengonyama nami nginayo ngiyifakile so ine-discount kuJanuary and then kuFebruary izobe sekungama-normal price ama-VVIP ama-VIP izinto ezikanjalo so nithengeni-ke nizini eRandfontein niphumeni ko-TV bakithi kuzoba a big worship so ngiyithanda le uzoba khona ngiyakwazi uyasupporta bhuti uMduduzi futhi uzoba khona futhi iworship ngiyakubona isegazini kuwena yebo so izoba ikhona ngoba kube ngama worshipers inhlobo ngeinhlobo iyobe ingafani neyaseSoweto ngoba eSoweto kwakuyi worship eyi1 ithathe nje igroup izoyiveza yona kodwa lapha kube ku ama worshipers are in different in one group but different categories. Amen. Siyabonga kakhulu. Ngiyazi ku TikTok kaGumbi, Facebook kaGumbi, yonke indawo kaGumbi. Yes, TikTok kaGumbi the worshipper, Facebook kaGumbi dash the worshipper, ku YouTube isikaGumbi. Please njengoba sichazile umuntu uMduduzi ngalo ngicela abazalwane yeni ku music lapho kunama audio khona ama video khona o music. Amancane nje ngoba le nenye channel ngisuke ngikhuluma lokho engikhulumayo nje lokho engufaka le channel ni subscribe khona kakhulu ngiyacela ukuthi niphinde nishone nonke neningapha niphinde nishone nangapha futhi ku music ningikhulise baza ngithembele kini angeke ngize ngithwalela abantu bayathwala bethwalela ukuthi bathandwe ngabantu angifuni ukuthwala hayi cha ngithwala kanjani khona ngithwele ngoJesu nje yebo futhi uJesu uthandane ukuthi uthandana futhi ukuthandana kusupportana ukusizana yebo exactly ukuthandana uthando nilibona ngani ngezenzo yes ningathi uthi wakaGumbi siyakuthanda mangithi ngiyabheka awazi nokuthi ingoma yami ithi thiyangena ithi karakada awungitshela ukuthi hawu ngilalelile ngithanda kanjani ungangilandeli ngihambapi amen bazalwane kanjalo nama contact sebeyothola mabe subscribe lapha ofuna ukuthinta ukuthi ukuthinta kuphi yebo hayi kulungile sibonge kakhulu amen wasibusisa siyabonga inkosi igcine ilokho ikusebenzisa nje uze nje uzovusa lezi zinto einganakekile ngathi kuthulekile kanti kukhona okuthile okufanele sikunyakazise lapha khona sokwazi ukuthi sihlole yonke into sibuye evangelini la ngempela siyabonga nje kakhulu siphinde sibonge futhi nasemakhaya sibonge nje wonke umuntu inkosi ayinibusise bazalwane unyaqala ingcine khona konke mina nje engingakusho ongakamthatha uJesu abe inkosi nomsindisi mthathe yilona thuba leli usaphila mthathe thina sesihamba nenkosi okwethu ake siyifuneni even more asifuneni yona ngiyazi sifuna imisebenzi sifuna ama promotion sifuna imshado sifuna imoto ngiyazi akufuna konke lokho but lokho kuyi byproduct yokufuna yena funa yena uthi konke kuza kusilandela yabona nje once wafuna yena ngithi yena uwumbuso yena funa yena nokulunga kwakhe uzobona uyiwo lombuso lo konke lokho kunye nje kuyoze nje sekuza nje sekulandela nje asingayifuni lezi zinto lezi kumele ngabe ziyasilandela thina asingayilandeli zona ayilandele thina silandele uNkulunkulu uNkulunkulu angcina nibusisa haleluya amen Jesus